Ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu uthi amaphoyisa akulungele ukuvikela abantu kulamaholide asehlobo. South African Police Service are the only guarantor to safety for the citizens of this country. We will go out there, face the criminals and their tricks. Angaphezu kwamakhulu ayisishagalolunye amaphoyisa engeziwe eWestern Cape. We have just given Western Cape the largest share of the 2,699 police officers that were deployed to various stations and units last week. Western Cape Minister received 940 out of this 2,699. Umchunu ubese hambela umphakathi waseMitchells Plain okungenye izindawo ezinezinga eliphezulu lobugebengu. We're in the hotspot areas where we're policing. We're looking at drugs, we're looking at firearms, liquor, and the gang members themselves, because those are the things that generate our most feared crimes like murder and attempted murders and crimes against women and children. Kusenjalo, umnyango wezamaphoyisa unethemba lokuthi izinsiza ozinikele embuthweni esikhungweni sokuqeqesha ePitoli zizokwenza ngcono umsebenzi wawo wokulwa nobugebengu. Kuleli sonto, umnyango unikele ngezimoto ezingama-90 ophikweni labaphenyi kanye nempahla yokwenza uphenyo lwezesayensi. Lezi moto ezintshaceke nezinye izinsiza zamaphoyisa kuzolekelela ekwenzeni ngcono umsebenzi wongoti bezobugebengu ekutheni basheshe befike ezigamekweni zobugebengu ababizelwe kuzo ukuze baqoqe ubufakazi obuzosetshenziswa ezinkantolo ukuze kugwetshwe ababhebhezela ubugebengu. We are determined to forge ahead and fight crime as if we had everything at our disposal to do so. Izimoto zemukelwe ngukhomishana wamaphoyisa uJenene Fani Masemula.